angibingelele iy'ndawo zonke ney'nkalo zonke wherever nje la okhona noma la ozokhona iphimbo lami udokotela loMngcwabo uyahlehla lo. Ngiyanibingelela, ngifuna ukuthi-ke njengoba nje unyaka uqaliwe amandla omgodi angisambulela ngendlela eyisimanga avula nala engingasazi khona, kodwa ngithi sengiphakathi ngibona ukuthi kuyangeneka. Njengamanje sine-project entsha njengoba nibona nje nabo abafowethu njengoba nibona nje bephikisana ngemthanyelo, bebhekisa lena nangamaplastiki kamasipala. Yeyi, City of Johannesburg. Ngiyagogoda lapho kini ngoba ngathi ninokuthula, ngathi nine-peace of mind. Ngiyagogoda, I'm coming. Ngifuna ukubonga nje kakhulu ithimu le engisizayo ekutheni ikline iJohannesburg, ekutheni iye all out for ikhampani kadokotela uMngcwabo uyahlehla. Ngiyababonga nje kakhulu enhla nasezansi. 073 219 6664 phela. Hayi phela nizongithola noma kanjani.